We talk football SA. MTN 8 last 8. Orlando Pirates 2. Durban City 1. Nginengwenya la uMatondo. Ya ndaba ezitha. Kwenzakalani mama? Hayi 2-1 ebengishini izolo yiyo nalapho 2-1. Yeah. Ubizeleyo kwambani. Yeah, last minute. But Pirates yona imthusi. Manje mangakuthiwa senza i-draw ngathatha yona. Yeah. Singashuza. Awunandaba nayo. Ayiphatha ayimisabi. Abantu abashodayo. Yeah. What is just the name? Yeah. But ubonile the captain iphindile futhi man of the match. Yeah. So man of the match again futhi. Manje so hard. Just ukuthi i-Durban City shayo ukuthi pre-season. So pre-season zobepha. Yeah, and at the same time ba short. Yeah. Ukuthola longashoti. Yeah. Ngobezo match Pirates. Pirates wine ngashayisa. Accident lenzeke la. Yenza ukuthi win. Yeah. Accident. Abona sasa ngiyawina. Ngizozilandela bona mina. Yeah. Bakuthi abafuni ngizobalanda mina. Sasa ngiyaziwinela and ngizanhlanza bona. Uyabashaya. Noma nabo bekho la. Amesabulungu. Amezwa. Amesabulungu. Uwes. Mude kaningi ngabo lo. Mude kaningi lo. From Super Sport. Yes. Akamthusi. Mari Pirates izamele ulungisa indaba zayo. Pirates ulungisa indaba zayo. Ukhipha ama senior players uyicoach. Ufaka ama player match. So makuthiwa police. Wakhipha bonke bonke. Ama senior players wakhipha kanjani bonke? Makuyoma namhlanje. Ampuri. Imbobo enality. Imbobo enality noma inch. But yena ngicela yena mina. Sase ngiyaziwinela Monday sidonsa yena. Ufuna yona iPirates? Angisabi. Ukuthi mphethe imali. Chiefs ufuna iPirates? Angisabi. Guys are Chiefs ufuna iPirates. Ayikho. Abantu abashodayo ngeke. Siyabonga.